kunalo mkhokha okhona uthola ukuthi kunezipho kuthiwa kubhukudeki kuzona amakubhukudwe kuzona kuthiwa mhlawumbe kwashona iy'ngane noma kwashona ingane noma kwashona umuntu uzokuba abantu bazothi nethiwa lesi siba sinenyoka. Lolu hambo esiluhambayo namhlanje siyobona ingane yasinda eyangena ngaphansi kwamanzi nayo yabanjwa yinto yayibamba esingazi-ke ezosichazela yona ukuthi yabanjwa yini ukuthi yabonana ngoba bathi phela kwaphela imizuzu la ko-10 minutes ingaphansi noma-ke yaphunyuka kodwa impilo ayibanga isafane impilo yayo. Kubuhlungu noma sekuyingozi ukuthi seyingane ayisabuyi isiyashona ngoba la ibhukuda khona isuke kungekho umuntu omdala isuke yibizene zodwa. Umuntu omdala ubizwa ngoba nakusekuvela umonakalo kuthiwa akazoletha usizo. Sicela uthathe ithuba sinibingelele-ke emakhaya kophi nakophi la nikhona sinibikela sivela kwenhlangano Ithuleleni Organisation ngibela umduduze ngomkhwanazi sinibikela singapha endaweni yaseMpangeni kuthiwa isesikhaleni Mzingwenya nansi ngikhumbula kahle igama lakhona. Size-ke ngodaba lwamama ngosiza abhekene nalo la ehlala khona ney'ngane zakhe uzosilandisa kumama nawo umndeni ukuthi bakhala ngani. Sanibonani mama? Yes. Kunjani Ntombela? Ngiyaphi. Ubani mama? Umsana, Thathile Msana. Khona la eMzingweni. Isemzingweni kephi? Semzingweni. Yebo mama. Yebo. Hey, sithintwa ama-colleagues akho mama ngapha nangapha. Sabe sisathe asazi ukunyakaza hayi ngapha nangapha. Ukhala ngani ma? Ngikhala ngosizo, ngicela usizo ukuthi njengoba ngihleli lana ngiqashile kiwo umuzi wami. Nokuthi isimo sami asikho kahle nesomfana naso asikho kahle lana amayeni imvula ngena amanzi egcwale la endlini bese ukuthi umfana lo sekufanele ukuthi ngimqukule mase sesisabela amanzi ngesikhathi bengiqukule otata bembekela ku-chair nami bengiqukula ngisakwazi ukumqukula manje angisakwazi ukumqukula ngoba ngashawa i-stroke. Umfana walimala indlela alimala ngayo kwangilimaza emphefumulweni senginakho ukuthi uma ngabathiwa ngiyahamba manje ngingabashiya endaweni engalungile. Ngiyafisa ukuthi nami ngibe nekhaya njengabanye omama. Kusho ukuthi laba abangithintile ababona isimo sami sisona ngoba ngize ngizohlala la wakhona omunye umisi sewashona-ke kuzo bese sikhona engicina kuso wasethi kusho ukuthi indawo zosihlala kuyo kwagcwele nje legenge edlidakamisa wasethi wasethi manisane la uhleli khona nabantwana angikuthandi. Ukhona umuzi othenga umyeni wami uthengele ukuthi uma ey'nganeni zakhe ezinye makhona ethanda ukubuyize kuye zokuza zizohlala la uma uthenga nje uthengela lokho sethi ngizokhuluma nomyeni wami ngicela ukuthi uhlala urente lokho okurentayo nangempela hayi kusho ukuthi wavuma ngomyeni wakhe ngeza ngizohlala la wayengakalimali-ke umfana sahlala wazofika kwaze kwaba lesi sikhathi ukuthi elimali washona-ke nalowo sisi. Ngaphatheka kabuhlungu futhi lapho ukuthi ngoba sahambile mhlawumpe umyeni wakhe uzosikhipha. Hhayi akasikhipha-ke waweza ezimkhombisa umdala omunye umakoti wakhe ngathi irenti sengiyoyikhokha uma ngiyikhokha ngizoyinikeza yona umakoti impela ngenze njalo-ke. Isimo nje asisihle akumnandi. Okay. Yini umntwana akazalwanga nje walimala? Akazalwanga nje walimala wayebhukuda ezibeni kuthiwa isenjumba. Usenjumba. Sinapho umudlule eDepi kuba ngathi ubheke empembeni. Phansi lapha ehosheni silapho-ke leso sifo kusho ukuthi wayobhukuda khona.
mese walimalela lapho kuleso ziba bebhukuda. Kusho ukuthi uma ngisazela ukuthi wathi uma efika kwakuSepthemba kuyisikhathi sayo samakhadi engayile esikoleni kuyiholide. Bambiza-ke abangani bahamba-ke babhukude lapho, kusho ukuthi vele bahlale bebhukuda khona. Uma befika lapha yena uma engichazela uthi wafika wayesephendukelwa isisu. Kusho ukuthi-ke wayesebuka ukuthi hayi makhe nakho ngiphendukelwa isisu, wasebethi hhayi nakho ikhathi wena usukusibhedede ufuna sikwenze njani. Uthi wase ehla nje kancane ngalo mfula wase sithela ngesihlahla. Uthi wathi uthi wathi 1 kusho ukuthi eshaya number 2 wafika wathi 1 wathi 2 uthi kwakhona into efika emadleleni kuyena yathi ungenze njani uma ngaqhamuka inyoko enkulu la. Uthi wavele washaya uvalo wasukuma wagijima wahamba wangena esizibeni. Uthi kula manzi ayehla ayeseqovekile ngathi yabo udaka umuxofu ongathi khona nje kade exofa. Uthi hayi bafika wangena esizibeni bazibhukuda nje babhukuda. Kusho ukuthi babuye baphuma-ke babuthelana bebuye phinde beqale phansi bebhukude futhi. Okwesithathu-ke elapha ngena khona-ke angabe sakwazi ukuphuma. Uma echaza yena uthi kwakukhona phansi emanzini kwakhanya ilayithi enkulu njengo-Apollo lama-light amakhulu ala ngaphandle emakhaya la uthi u-Apollo. Uthi kukhanya lelo light uthi umetho zami uphuma akuphumeki kunento engathi uchoka ugesi. Kusho ukuthi negenge le ayihleli ayibhukuda nayo kuthiwa yangena yamcinga yangamthola yaphuma baqhuba bathuka baphinde bangena. Okwesithathu umfana ongenayo uyena owamcinga wayesemuzwa ngapha ngasenyaweni. Naye angachaza ukuthi ehamba kanje. Sawubona. Yebo njani? Siyaphila njani? Hayi siyaphila. Siyaphila ubani igama? Awusabele igama Sibongo uMadonna. Neminyaka emingaki? Ngoba ngithi 25 August le 25 lenyanga. Bafuna ukubona isimo ohleli kuthona kwenzakalani lo? Asho ukuthi ngalimala ku 2019 angaphosisi. Isana kwenzeka. Noma ngesekudala kakhulu. Futhi ubusumdala. Kodwa ngisafunda khona. Ngoba ngithi ubusumdala usukwazi ukubona yonke into. Wase ngikwazi ukubona yonke into. Okay. Ngoba ngavuka nje ekseni ngivukela kahle ngangivashela ubaba. Ngase ngisuka kubaba ngase ngiza la. Ngathi ngafela ekseni ngithi ngizowasha kahle. Noma ngafika ngasokha nje impela ayibeka impahla la. Ngase njalo lasuku ngangisume ngangigibela empedeni. Ngangilala ngapha mhlawumbe ngabothula ishisi ilanga kwaku-Heritage Day. Mangiphaphama ngithatha ifoni ngixofa ifoni ngikhulume nabangani bami bethawa woza sobhuda liyashisa vele ilanga. Olekha nje abaze bengibona oba ngangena ekamerweni ngathatha into yokugcoba ngathatha nesikhindi ngabona ngiqoye nesinye isikhindi ngafaka ubhaka ngaphuma ngejubane nje ngoba babengimisa endleleni ngangihambela nje. Wathi mangifika eDepho ahlala nomunye umngani wami wayesekhulile nje wayebuya emsebenzini wathi samsohlala endlini yakhe nganqaba mina ngadlula mhlawumbe ngihlala nabantu abawu5 nje lokho bengimisa nqaba ngaze ngafika la ngiyobhuda. Uma ngifika futhi ngifica abangani bami bahleli ngoba kusemahlathini bahleli emahlathini fike ngibabingelele mina ngidlule. Uma ngifika esizibeni ngafika ngangena ngenyawo nje ngathi mangena ngenyawo sengiguqwelwe isisu athi ngiyabuya bafethu ngisawu toilet ngangena ehlathini impela ngagudla hayi ngafika nje kunedamu nje lincane eceleni linodaka nje uncane ngafika ngaqosha amaduze nalo ase ngayikhulula ngathi ngisafika nje ngisayikhulula kwakhona into nje efikayo emadlebeni athi ungenza njani nje manje uqhamuka inyoka la. Hayi ngithuke semtime ngabe ngisasula isho nokusula ngiyose ibhloko yimi lo ngihamba. Uma ngifika futhi esizibeni angisayikhiphi lezi impahla bethi ngizobhuda ngazo. Sengibhuda ngazo lezi ngiqokile. Ngoba afike ngaxuma nje ukuqala ngangena. Ngokugcwele kakhulu ishisi ilanga.
Wona baningi ngizobhukuda. Yebo sibaningi impela. Yeah. Awuqume ngene. Angibhukude ngiphume futhi. Phinde ngigqume futhi. Ngiphume. Ngase ngizogquma isithathu, ngase ngibakhipha bonke. Kusho mina, ngithi abafuni abaphuma. Ngifuna ukuxhuma kahle. Na impela baphuma wasasala muntu esibeni. Ngathi mangixhuma, ngafika ngagxuma ngangena. Ngathi ngifika kwathi qhuu. Mawuthi qhuu, ngahawuza wamoda ngangayijela ukuthi ngiyalimala. Ngathi hawu. Ngathi ngizama ukunyazisa umzimba, awunyakazi. Ngoba ngisacimezile ngaso sikhathi. Ngathi ngizama ukunyazisa umzimba awunyakazi. Ngathi mangivula amehlo, kwangazi ukuthi khona ilight ehleli nje la emehlweni. Ekhanyayo enkulu. Hawu. Mase ngivula amehlo ngibona kuyakhanya emanzini. Mase ngiyazizwa ngawuza umzimba ngisawuzwa nje kahle kahle. Ngibona ngazi ukuthi amanzi abheke ezantsi. Mina sengibheke phezulu. Kukhona ngazi ukuthi konke engibambile ngathi ngigoqeni. Ngibambana namanzi manje. Amanzi abheke ezantsi mina ngibheke phezulu. Manje ngiyabezwa abangaphandle bayakhuluma bathi hayi. Akekho umuntu ongahlala isikhathi eside kangaka emanzini. Kwenzakalani ngosabelo? Yabo. Ethi omunye hawu Sabelo uyakwazi ubhukuda. Uzophuma khona manje. Yabo bebengena abanye. Ayisho ukuthi omunye wabangani babebona khona into eyenzakalayo la. Yabo. Shoot mayingena ethi uyangibheka engangibheka engangithula etshena omunye wayesesihlahleni. Ethi hayibo basisimbiza ngomafashion igama lakho omunye wabangani bethu. Thawe emafashion. Woza phela sobheka uSabelo. Shoot ethame egxuma emafashion ikhala amanzi. Ngawuza umzimba ngazi ukuthi ngathi uyakhululeka. Ngathi ukhona into ade ngibambile. Sengathi uyangidedela lento leyo. Hayi uma egxuma mathi uyangibamba lo. Shilo omunye engithole. Mathi uyangizwa ngishayisa emadolweni kuye. La kuphambana khona namanzi. Mathi ethi uyangibamba. Ukuthi ngathi awuthi angiphume. Etshene lo munye ethi hey uzongibambisa uSabelo. Uyasinda ndoda. Nampela esondeni. Uma isondela bengibambe bobabili. Uma ngibambe ngiphipha. Ikhanda lafter ndazo ngoba ngaphuka ispinal cord. Lafter ndazohlala nje la esifubeni. Ngathi ukuthi ngiyakhala ke base bengiqukula. Bangikhipha base bengikhiphela ngaphandle. Bengikhiphela ngaphandle. Wonke umuntu abangesabhukuda leso sikhathi leso. Wawu amanzi after nashintsha abamnyama nje. Wonke amanzi. Ase bengithatha bengibeka ngaphandle. Ngoba akukude nomgwaqo la ngangilokho sasibhudela khona isizivo. Sebengithatha benyise emgwaqeni. Babefike bezama umisa imoto. Ngoba kwaze kwamele inye truck nje lalilokho. Elathwele ama blocks. Banthatha bangibeka phezu kwama blocks. Hamba lafela ngishiye edepo ngoba lalibheke phezulu itruck. La ngishiye edepo. Wakhona amayamandiya ayengijwayele. Angibuza kwenze kanjani Sabelo. Engawatshonze sengilimele. Impela abangithathele indlela ngifake emotweni la. Yayiqhamuka ngapha le moto sibheke ngapha eclinic. Ngoba yafika yami imoto la ngathi ayime la besho la ekhaya ukuthi ngilimele. Kwakulimala kwami kanjalo ke. Ukulimala kwami kwagcina kungifikisene esimeni sokuthi angisakwazi ukuthi angisazizwa mengimele ngendlela encane. Sengibona ngungcola kwepampasi nje. Ngisho sengichama ngepipe sebenzisa icatheter. Kahle ayikho nje into engikwazi ukuyenza. Into engikwazi ukuyenza ukukhuluma nje lokho. Ngoba nazi izandla lezi ayisebenzi. Kuko nje unyakaza kwengalo. Awukho nje okwenzakalayo. Lento washaya edwaleni noma akusona isiziba esinamadwala akunalutho phakathi. washaya emanzini? Ngagxuma nje ngene emanzini. Njengenjalo ukuthi uvele uqhuma. Njengoba suke sihlezi nje sigxuma. Wahleli nje sigxuma. La ngaphansi kwamanzi kwakusaphefumuleka. Kwakwenzeka yonke into ngangikwazi ukuphefumula. Ngaphansi kwamanzi? Yebo. Noma ngingaphefumuli, angubambile umoya ngizwe ukuthi angubambi. Kodwa nami sengiyinika nje ukuthi ngoba nje vele sengibona sengihlezi isikhathi esithi nomoya usuyangiphelela. Yeah. Sengilindele noma yini esingenzeka. Kanti la sekuzoxhuma ngene bona abangani bami bengikhiphela. Ubona leli lambu lokho likhanya ngaphansi? Lokho angiboni, abukubona kwamphakathi kwakukhanya ilight nje. Awungichokhekile kahle ngathi ngishawa ugesi. Le light
Ifese Imfese emehle ongango mhlawumbe ingangaduze nangisofa. Angiboni lutho ngibona ukukhanya nje ilight nje. Uyakhanya. akumemezeki. Angimemezi akunyakazeshi ukunyakazeka. Into engiyibona ngiyabona ukuthi kodwa khona into engidonsayo futhi ungidonsa kwayo ngiyaphambana namanzi. Ube mhlawumbe kube kwakungamanzi ayengihambisa. Angizohamba namanzi ngibheke ezantsi. Manje lento yayingidonsela kulamanzi la aqhamuka ngakhona. Ngiphambana nawo amanzi mina. Siyashona lesi zibo. Asona izibo ongasibabaza ukuthi siyashona kakhulu. Ngoba la ubona khona amanzi ayashona impela. Ayigcina emqaleni mina. Mase kuba nezihlahla. Ngale kuyihlahla la singabhudi khona ke. La kushona khona impela ke. Okusho ukuthi lento iyakudonsa ula ekhaya. Singasho impela. Angidonsa ngikhipha la ekhaya lento le. Yangikhipha la ekhaya lento le. For the fact ukuthi nje ugijima umyuso wabantu awusezwa lutho. Angisezwa lutho. Ngisezwa lutho impela. Nokufika ehlathini lapho abangani bakho uyabadlula. Ngiyabadlula nje. Noma usuzolimala nje abaphume ezibeni. Ngiyabakhipha impela. Ngokwabo ucabanga yini le eyakulimaza nowayibona ngaphansi kwamanzi? Mawucabanga njalo. Ngicabanga kwami ngasho mina ukuthi ngabe mhlawumbe umnumzane wawo amanzi ngeke ngisho noma mhlawumbe inyoka noma imemedi noma ini kodwa isilwane thizeni sona sasengibambile. Ngoba ngeke ngixhume mangifika ngaphansi kwamanzi ngibone le light le ngichokheke futhi. Ekubeni kube mhlawumbe lento ngayinaka lethami ngiyotoilet ngoba ikhona into yafika emadlebeni ami. Athi ungenza njani manje waqhamuka inyoka la. Ube mhlawumbe nami nganaka lapho mhlawumbe ngeke ngisaqhubeka ngihambe ngiyobhuda. Ubu uzusezibunge ngize lento lengisengize ngiconfirma kule mhlawumbe bawunyaka udlule. Kuso lesiziba lesi. Khona umunye futhi olimale the same njengami nje. Oh, khona lapho. Khona lela engalimala khona. Naye wasinda futhi. Naye usindi nje yabo nje uba ngichaza mina nje naye kwenzeka njengami. Uhlala khona elokushini naye? Uhlala ngakhona umakhelwane wakho naye le ndawo le. Ngoba kuyona indawo isemakhaya iduze nomgwaqo nje. Izingane zisaqhubeka ziyabhukuda khona. Akuyabhukuda impela yabo nje bakuzongena ihlobo nje. Bazobuyela impela bayobhukuda. Bathini abaphathi bomphakathi nabazali ngaphela sekucacile sasiziba siyingozi? Into engayisho lesiziba lezi abasinakile abantu. Abantu abazi kahle ngalezi ziba lezi abantu abasebenza ngabantu. Ibona abantu bezizulu ibona abantu abazi ngabantu lezi ziba. Hoyi iziba esidala vele. Ngoba ungasona iziba ungumfula umhoshi kwagcina sekuvuleka indawo ke. Ngibheka lokho njalo ukuthi uma limala ingane futhi kusaze limala ingane kuyima mhlawumbe kuthiwa akhuzwe ingane zingabhukudi la. Impela uba kuduze nasenduneni khona impela la. Ngoba phela uma kubhukudi ingane yabo nje kuzokungena ihlobo njengamanje. Kuyashisa. Funeka izingane zami nazo ziyothola ukuthi ikwazi ukuthi iphulise umzimba. Futhi anisezokuya ngoba niye lapha namanile nje khona uzoba umhlabelo walonto esemanzini ngabe yini le. Impela. Manje esikoleni ngeke usakwazi ukuqhubeka kahle. Angisakwazi ukuqhubeka esikoleni. Umama wahamba bareportela esikoleni. Basho ukuthi imfundo la ekhaya uselimele kanje. Akubange isaqhubeka ke kwazi ukuvela esikoleni. Manje impilo nje inje. Imile nje. Akukho kunye futhi okwenzakalayo. Maphela ngiyakubona ngezansi ukuthi ngathi ungaphile. Impela. Yabo wawuphukile umqala nje ukuthi ikhanda lasile la. Ngaphuka isipani khona ngaphuka nje la emqaleni umgogodla nje. Ngaphuka umgogodla. Uphuka umgogodla washo ukuthi odokotela basebesho ukuthi hayi sengiyophila ngakho ukuhlala kwi-wheelchair. Akukho kunye kusazophinde kwenzeke. Ngoba ngicama ngayo ikhade ngisebenzisa ikhade ngicama ngepayipi. Kusebenzisa iphampasi. Esibhedlela yini abayenza bazama ukukhona? Esibhedlela ukuya kwami esibhedlela babengilula nje kodwa nje bangitshena ukuthi ngizolimala namuhla udokotela wasefika ngakusasa. Wayesengitshena indoda impilo yakhe isingenye indlela manje.
angeke usaphila njengoba kade uphila. Sizophila ngayo i-wheelchair, sizophila ngayo i-catheter, sizophila ngako ukuhamba ngelokhu. Usuhlezi uhleli i-wheelchair usebenzisa ipapazi. Uba ngike ngahamba 2022 ngenze operation esibhedlela ngiyohlinzwa isinye. Akona ngahlala isikhathi, ngahlala 3 months. Besho nodokotela bethi bayasaba ungithinta. Ngoba manje isimo sami bayasibona ukuthi sikanjani. Oba ngikhala ngokuthi inhlungu angizizwe, usho ukuthi ungathatha isando nje ungishaye ngamadolo lawo ngeke ngizwe lutho nje. Into ethi inhlungu nje angiyizwa kahle kahle. Sengiyobona ngesayini ukuthi khona okwenzakalayo. Sengiyibona sengiyajuluka-ke manje. Juluka nje noma ngishawe ikhanda. Yona isayini engomsa ukuthi konke wrong eyenzakalayo emzimbeni. Inhlungu kodwa ngaphezulu ekhanda uyazizwa? Ya ikhanda kuphela. Ngezandla sukela nje la ukuthi angizwa lutho. Odokotela ngokwabo bona bathini ekulimaza lema becabanga bona ukuthi? Odokotela engingaze nami angazi ngifike lesikhathi ngibabuza ukuthi ngibona babona kanjani. Bona balalela nje isitori sami engabatshena sona ukuthi nami ngalimala kanjani. Yeah. But hayi nathi indoda nathi yiyo amandla nathi esiwenzayo lawo esiwalokho esiwenzayo phela la. Ngazama ukubhalisela i-wheelchair, le wheelchair yegiya oba ngisenkolezane. Inkolezane bangitshena ukuthi inkolezane nayo wakhipha lama wheelchair lawo. Ngamanje bengizama ungenzela le bengicelele le. Bathi bona bawakhipha lama wheelchair welokhu. Mhlawumbe sengaze ngihambe ngeThekwini, seThekwini la kwenziwa khona lama wheelchair lawo. Baqinisile lathengwa lama wheelchair lawo. Abiza futhi. Ulahlobo lama wheelchair lawo negiya lo controller. Impela. Akubona wonke umuntu abakwazi ukwathola. Athola ilabo nje abasebe namandla ukuthi ba-afford. So usizo ngathi uyalidinga nje mfethu nolfisayo ukuthola yiluphi ngokwakho empilweni yakho niqhubeke phambili? Mina isengiyinikile ukuthi nginoma ngakuthatha impela ngikufaka ngaphansi emqondo ukuthi sengiyophila ngayo wheelchair. Kodwa isimo nami ngithanda ukuthi ngeke ngiphume nami ngishawa umoya ukuthi nami sengiyakwazi ukuyihambela noma ngihamba ngayo wheelchair. Kodwa ngikwazi ukuthi nami nje ngiphume ngishawa umoya ngibone nabangani. Into engasicela nje ukusiza ngami mhlawumbe sengaba i-wheelchair le. Ngoba le umama uyasebe uyatoha uyahamba etohweni. Usisi usabuyela esikoleni. Nami uze mhlawumbe uzokwazi ungikhiphe ngibeke la. Mhlawumbe ngizokwazi ukwela umgwaqo ngabe ngobona abangani sebengangilandayo mhlawumbe bese bebuyile. Abangani bakho bayafika uzokubheka after wathola imali? Hayi abangilahlile bona. Bayafika? Bayafika impela. Bayafika. Izolo nje khona ade ngilandile letha ngoba kunane flea market. Etha samsodla ama fruit eflea market. Angithathwa ngisakhona. Okay. Esikoleni usathanda ukuqhubeka ufunda? Sona sifisa futhi naso leso. Inkinga mathiwa ngiyafisa impela ubuyela esikoleni. Inkinga ngibuye ngibuthi mhlawumbe mathiwa khona kuthiwa mhlawumbe ngifunda ngiyacofa. Inkinga ngikwazi ukucofa izandla ayisebenzi. Ingalo nje inyakazayo. Izandla ayisebenzi. Uma kuthiwa ngiyabhala ngizobhala kanjani? Ngoba impela isifiso sami impela ngesikole ngangifisa ukubuyela. Ngisho lokho ngoba ngithi sikhona izikole ezabantu abaphila nokukhubazeka. Yebo. Especially futhi nemisebenzi ikhona njengaleyo. Njengoma call center into njengalezo yebo. Nesingayazi-ke eminye yayo kodwa nje ikhona imisebenzi yabantu abasobe sebesesimeni esifana nesakho abakwazi ukuthi bayithole. Ayikona ngiyafisa ukusebenza. Impela isifisa impela ukubuyela esikoleni nje. Ave ngifisa impela. Ungathini ukuqwashisa mhlawumbe kontanga bakho nabo basazohamba bafuna ukuyobhukuda ezibeni esengaqondakala baqwashisa? Engakusho nje ukuthi abangathanda ukubhukuda kuyona into enhle. Mina ngibonile lokho ke mina. Futhi lokho sengiprove kaningi. Ngingekhona ukuthi ngiqale ngicishe ngilimala. Ngeke ngacishe ngalimala nakhona phambilini. Bonke umuntu okwaziyo vele ukubhukuda. Kodwa nje ngisho igenge esakhulayo ayenganawo ukuthi kuyashisa. Yakhona mama umaphuli behambe beke la khokhelwa khona. Behambe bobhukuda. Ngoba manje iziba asazazi ukuthi zinana. Abantu bayaganga. Singathi ngempela sosho ukuthi bayaganga ngoba
basuke befuna ukuceba ngazo lezi zinto zabo lezi abayifaka kuwe emanzini ngoba thona saziwe lezi balimala kuso mina bakhona abantu abasebenzisayo engibaziyo nami ukuthi labantu labayahamba beye kulesa siziba lesi engasho ukuthi impela ubhuda ahlahla kuyona into right amanzi kumele nje bewahloniphe awukwazi nokuma ngithi angikwazi ukwenzani yebo nje uma uthi ungiphusha kancane ungiphushela leceleni ngeke ngikwazi nje ukubalance omeleze ngibambe usisi ngapha ngikwazi ukuyihlalela ngiyabona nenyawo la ngathi uyaboza ya kungazi zona sezi right manje beyibuza zona sezi right manje uyibona kwami ngibona sezi right beyibuza nje impela osho kodwa mhlawumbe ukhona upoison owangithinta siyazwelana bafuna ukwakwehlela dadewethu sawubona ubhuti wakho ubhuti wami uyena mdala kwena mdala nangu ubhuti wakho la siyakubona ukuthi inini ekuthiwe niyamlekelela isimo sekusona impilo injani sisi ngapha ngicabanga ukona ungasakwazi na ukwenza kade kufuneke manje impilo ayisafani njengakuqala ngoba ukhanga futhi angithi nami ngiyafunda noma naye uyatofoza manje nje ukhanga usale yedwa akekho umuntu angafana naye akukho umuntu omnakayo manje kuyaphoqa ukuthi ngane uma kumele eshesha emsebenzini noma nami ngisheshela esikoleni kunenje kumele simsize nje kwaze kwalukhuni cha sithe asize ntawo sizokubona ngoba kade sithola ingcingo ngapha nangapha ngoba ngisho nje uma-colleagues asebenza noma wakho bona kade besicela ukuthi ayibona umama ebhekene nosizo ngapha ingane yakhe iyalimala besingazi ukuthi khona nenye futhi naye esifana nawe naye iyalimala futhi njengawo impela ngoba naye ngabe besizodlula siyombona besazi besizobona wena sisukele wena nje le-TV sifisayo ukuthi nabantu bakathuleleni nabantu South Africa nje jikelele besicelayo ukuthi engathi kulabo abathindakalayo nabanamandla bangalula isandla bakwazi ukuthi bafake abanakho ukuze kushintsheke empilweni mama nawe ukwazi nawe ukuqhubeka nempilo usande kusasa for the fact ukuthi nje wasinde uNkulunkulu usanamaplani ngawo ingane yeningi ayisindi kule nto lesizibeni impela ziphuma siyithula kodwa sekho ukuthi uNkulunkulu wakwazi ukusebenzisa abangani babe nesibindi sokuthi bangene emanzini ngoba le mizuzu le uma ungacabanga nje wawungaphansi kwamanzi ngayo imizuzu emingaki mhlawumbe ngabo ubheke ko 9 minutes 10 minutes owangahlala impela isikhathi eside nje impela emanzini ahlala nje impela wona mase ngiyinikile nje uthi sengubamba ukugcina lo moya ngiyawudedela manje ongahlala nje impela yabona nje leso sikhathi esingaka akuhlali phansi kwamanzi esingaka hayi impela nathi siyakwazi ukubhukuda kodwa nje ngisho 5 minutes yabo ngaphandle uma utrainiwe ukuphefumula ngaphansi kwamanzi ukhomisa uNkulunkulu wakwazi ukuthi abe ngakuwena abeke lo wesesihlahleni futhi wathi megxuma ke yathuka lento South Africa naluzwa udaba siza ngayo la ekhaya udaba olubuhlungu sesithemba lena ke abantu bakithi isandla ziyagezana ngiyacela nani kanza kwethu ukuthi nilulu ngakulula lo muzwa la ekhaya bayosithintaka basithintayo inamba lithi yocingo ethi 0677893082 makukhona abangakwazi ukuthi badonate ngakho kulo mndeni sikwazi ukubaxhumanisa nawo siyabonga nisale kahle emakhaya